Father, we thank you tonight in the name of Jesus. We are so blessed to be in your presence. It is lakho konke okuphefumulayo makubonga igama lakho. Ebusuku namhlanje siphakamisa lonke udumo kuwe. Ngaphezulu kwakho konke sibonga ukuba sebukhoneni bakho, ukuba usuku lulunye in your presence is better than 1,000 elsewhere. Siyabonga baba ebusuku. Pray that your word will prevail and your name will be glorified. In Jesus' mighty name, amen. Singanikeza uNkulunkulu udumo namhlanje. Hallelujah. Amen. Uyinkosi ephakeme. Oqala uphatho hlelo kwaMapholo bancike inkosi and ngiyafisa ukuhlonipha the vision bearer ncike inkosi umcotsho ubaba uMadlokovu nomama iyahlonipha kakhulu indaba ezitha ekhona noNdlunkulu nabaseNdlunkulu bonke abakhona izinceku zenkosi zonke abafundisi bonke abakhona ibandla lonke likaKristu ngalibingelela egameni lika Jesu Kristu amen. Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo ngibonga leli thuba ngiliphiwayo elifishane lokuba sibuke izwi lenkosi namhlanje sikulomkhuleko amen. Awutshela umakhelwane ukuthi uJesu uyabuya masinyane. Hallelujah. And njengoba uJesu ebuya masinyane ukhona akubuyelayo ubuyela ukuzozizuzela ibandla lakhe noma ukuzothatha ibandla lakhe alizele yena ngegazi lakhe. Siphila phakathi kwalesi sikhathi sokuthi ibandla lizelwe selilungela ukuba umakoti wewundlu, but before kube nomshado omkhulu ushilo umfundisi uSokhela ukuthi uNkulunkulu uyalilungiselela ibandla lakhe. I believe with all my heart ukuthi it's the greatest thing that is about to happen ukubuya kaJesu. But uJesu engakabuyi there is an adventure that awaits the church. Kusanomsebenzi nomgqiqo okufanele ibandla liwubambe uJesu engakabuyi. And namhlanje ngifisa ukukhuluma officially ngamandla ebandla. uJesu mayefa ezohlenga ezonweni zethu wayengasihlengeli kuba sambe siye ezulwini kuphela. Ubesihlengela ukuba sihlale emhlabeni sibuse kanye naye emhlabeni and ukuba asithathe siyohlala naye ke ezulwini. So ngoba umuntu mayiqala nje edalo wayengadalelwa ukuya ezulwini. Ngicabanga lokho siyavumelana ngakho. uNkulunkulu wamdala umuntu wambeka emhlabeni kodwa ngenxa yesono umhlaba wonakala. So uNkulunkulu wayesenza iplan ukuthi sekufanele ngiphinde ngibakhiphe kulomhlaba. But kungakenzeki lokho uNkulunkulu wathi umuntu ngizomrestore ngizomvuselela ngimbuyisele endaweni yakhe yokuba abuse emhlabeni. Ngakho iBhayibheli kuRomans 5 lithi kangakanani abamukela isipho sokulunga nokuvama komusa bakubusa emhlabeni kanye noKristu Jesu. So impilo yethu uJesu engakabuyi impilo yokubusa kanye naye emhlabeni. uJesu njengoba afa
wayese evula indlela yokuba ngokuqala ovuka kwabafileyo ukuze bonke abakholwayo balandele lapho. Kodwa uJesu engakafi waqala waphila emhlabeni emodela impilo yekholo kuzofanele iphile engasekho yena. So inhloso yakhe ngebandla lakhe ukuba ibandla libe isikhungo sokuqeqeshwa kwekholwa ukuba liphile lempilo uJesu ayeyifela ukuba ibandla umuntu okholwa ayiphile. Uma abafundisi bethi the price was paid in full. That price was paid in full, not just for us to go to heaven. God ukuthi masaphile emhlabeni sambe sihlawulele icala, sambe sinikezwe igunya lokungena kuyo yonke into uKristu asinqobela yona. Uthi uMpostoli Paul into ayifuna ukuthi azafinyelele kulokhu uKristu ambambele khona. So uhamba la emhlabeni usemjaheni wakho kodwa uthi kulento engibanjelwe yona but kufanele ngiqale ngifeze ibanga lami la. Ingakho athi ngikulwile kulokuhle ngilifezile ibanga lami. Akufanele sibe abantu abajaha uku-escape emhlabeni singalifezile ibanga lethu. Ibandla uNkulunkulu ulimisele emhlabeni ukuba libe abantu abamele yena. That's why athi masithandaza sithi umbuso wakhe mawuze emhlabeni intando yakhe yenziwe njengasezulwini, because inhloso kaNkulunkulu ngebandla ukuthi umhlaba ubona amazulu ephakathi kwawo ngebandla likaKristu emhlabeni. So you and I, uthi uMpostoli mayibhala singamanxusa kaKristu, kungathi uNkulunkulu unxusa ngathi. Enganxusi ngathi ngentshumayelo kuphela, enxusa ngathi nangenkambo yethu, enxusa ngathi nangokunqoba kwethu emhlabeni, ukuze sibe uhlobo labantu okubuzwa ngabo njalo. Ukwayimodela uNkulunkulu lento kwi-Old Testament bese Gibhithe beboshiwe, kodwa uNkulunkulu mayisekhangisa ngabo waletha ubumnyama iGibhithe lonke for 3 days, kodwa kwathi la kuhlezi khona abantwana bakaNkulunkulu eGosheni kwakhanya ilanga for 3 days. Kwathi kunendlala yonke indawo kodwa eGosheni yangabibikho. uNkulunkulu uzoveza uvezela umhlaba ukuthi unohlobo labantu engilitshale phakathi kwenu abaphila impilo engafanele ngoba umnyombo wabo ukuphila ukho lana ikhona, kodwa their source of life is from above. Ukuze umhlaba ubuze ukuthi laba baphila ngani ngoba baphila la kungaphileki khona makuphila abantu. Wasuka lapho wademonstrate lento ngoba afake ehlane benemali kodwa kungekho itolo zokuthenga ukuze demonstrate ukuthi abahamba nabaphili ngecurrency yasemhlabeni kodwa baphila ngeprovision yakhe. Badabula ehlane libi bengaphethe lutho abangasiza ngalo, kodwa kolokho eqhamuka imana every day ivele ezulwini. Kwathi makuphela isigaba semana wayesethi nali izwe lesethembiso linihlalele imana binilungiselela la nginisa khona. Wayesethi ngenani lilidle izwe ngoba ngifuna nezizwe eniyoyifika khona zazi ukuthi kufika uhlobo oludabule kwahlonga sikwa ngathi adlulanga kufika uhlobo olubona amanzi ehlane olubone nomfula kwahlonga sikwa. So the power of the church is that the church is designed to survive in perilous times. Ibandla lidalelwe ukuphila likhume ezikhathini ezinzima lapho konke kushona phansi kodwa kube khona uhlobo olumisela ukudabula olwandle lubomvu kodwa behamba emhlabathini omileyo. Lithi iBhayibheli kwathi bezama baseGibhithe ukwenza lokho ulwandle lwabanqabela. Silolo hlobo onjalo lokungena la ngangenwa khona mase kuthi abangahambi noNkulunkulu mabezama izimo ibaphendukela ukuze kube ubufakazi ukuthi lolu lwandle ulwandle langempela. Khona niwele kanjani asamsodwa kukhona owezindlela ohamba phambi. The power of the church, the power of the church. So leli bandla ibandla elinamandla. Matthew 16 verse 18 uthi I will give you the name Peter. Uthi ngizokubiza ngokuthi nangu Petro. uPetro igama lakhe lokuqala uSimon. Kodwa mayisefika ebandleni ubizwa ngegama angazalwanga nalo. Ibandla indawo la uNkulunkulu akwambula khona ukuthi ubani ngale kwalento wazalwa uyiyona. Uthi nami sengithi kuwena unguPetro
uyitshe elikhuzula edwaleni engizovakha phezulu kwalo ibandla uthi amasango ke ehayidisa ukulihlula leli bandla le uthi ngiyakukunikeza ihluthulelo noma yini oyibo ihluthulelo zombuso wezulu noma yini oyibopha emhlabeni nezulu liyayibopha noma yini oyikhulula la izulu liku standby lilinde ukuzwa ukuthi ibandla lithini uma ibandla livala izulu lithi sivumelana nami uma ibandla livula izulu lithi sivumelana nami. That's why njengoba kuhlangene la things can never remain the same ngoba kuhlangene abantu abanikwa amagunya. So it leads me to say that the church is the legislative assembly of God's kingdom. Ibandla lishamthetho sombuso kaNkulunkulu emhlabeni. Ishamthetho la kwenziwa khona inqumo nala kushikelelwa khona umthetho nala kuguqulwa khona imithetho. Uma indaba isifike kwishaya umthetho yaphasiswa iyaphenduka ibe umthetho. That's why uJobe emandulo uthi niyoqamba indaba niyenzelwe ngoba ulimi lwebandla ulimi leyishaya umthetho. Oh my. Yabona nje into ongayenza uma ngaqala kube nomthetho ukuthi awuhambi emgaqweni mase kushaya u10 wakwaba khona ngeke lo mthetho babeboshwa ngempela futhi abantu ukuthi ubuyenza lento kodwa ngoba isiyenziwe yawo umthetho uthi ayenziwa abasegunyeni iphenduka ibe umthetho ibandla mase lishiya ingakho uMapostle Paul mayiphenduka endleleni yaseDamascus kuthiwa akahambe angene khona kulomuzi abeya kuwona uyofika khona abazomtshela ukuthi kumele enzeni because ebandleni la uzoqeqeshwa khona utshela ukuba umele wenzeni. Lithi wahlala 3 days ekhuleka ubusuku nemini ekhuleka wasebona umbono ukuthi kunendoda ezofika izombeka izandla. uNkulunkulu wabekhuluma naleyo ndoda ukuthi hamba uye kuPaul uyombeka izandla ukuze kuvuleke amehlo akhe. It is in the church la ama-scales avala amehlo eqathaka khona kuyenzeka uphenduke kodwa amehlo angavuleki ukwazi ukubona ifa lakho lonke uNkulunkulu akubekele lona. Futhi kuyenzeka uzufe uye ezulwini kodwa ungakazi uvuleka amehlo ubone ifa lakho lingakanani. Ingakho uNkulunkulu wayekhuluma noAbrahama uthi njengangibona kwakho leyo ndawo ngizokunika angikwazi ukukunika into ongayiboni. Ebandleni makufundiswa izwi sizovulwa amehlo ukwaziswa ngefa labangcwele. Uthi mayibhala uPaul kwincwadi yezenzo uthi ngiyaninikela ezwini lomusa ekuyilona elilonakha ukuze nihlanganyele efeni labangcwele bonke. Bakhona bakholwayo kodwa bangakaqali ukunambitha ifa eliphelele labangcwele. Bangenile kwi-entry level bathethelelwa izono. Kuhle siyambonga uJesu ngalokho kodwa ngale kwentethelelo yezono kunohlobo lempilo yokuphilwa. Impilo athi uJesu impilo echichimayo. Incwadi kaDuteronomy ibiza ngokuthi impilo engaphezu kwakho konke. So the church is an institution that is set up by God to model an alternative way. Ibandla libeka uNkulunkulu njengesikhungo sokutshela abantu ukuthi ikhona enye indlela. In fact umuntu mayisekholwa usejoyina an alternative community. Usejoyina enye indlela yokuphila. Ngoba uJesu wakha umbuso wamakhosi nabapriest. So masingena la we are the kingdom of kings and priests. Uzathi angimbizi ngezinceke ngimbiza ngabafowethu. Yes. Because ufuna ukufaka kuthini ukuthi izinga sibizela kulona elokuba sibuse kanye naye sibe zindlalifa kanye naye. Manje lithi iBhayibheli uma indlalifa iwumntwana ayihlukile kunesigqila izikhule inkinga ekhona sibaningi kodwa sikhulile. Lithi iBhayibheli mawusa umntwana nezinto zakho uyayiphathelwa ukwazi ukuyiphathela zona. So kunesigaba sokukhula ekufanele ibandla lifike kusona sokuthi mase liyayithathela izinto zalo mase liba zinhloko hayi imisila. Ngoba uqala umsilo okhulumayo kodwa you must make your way forward uzuphenduka inhloko yangempela.
ngoba okwamanje sibaningi kodwa sisemsileni siyakhuluma. Kanti ngokwecebo likaNkulunkulu is that we lead from the front. Ibandla ke lidalelwe to overthrow any other power. Ibandla is not designed to coexist with other. That's why ivangeli mashola ngempela liba offensive. Ngoba lifika kuwena lithi shiya into zakini. Lithi shiya leyanko. Alikaze lifike ivangeli lithi ku right part kokubili. So ivangeli exclusive futhi liyaclaim ukuthi lingaphezulu kwayo yonke into. So mase kufike lona lifike likhonye phezulu kwazo zonke izinto ezikhona. So ibandla ke ngokwenature yalo li-aggressive ibandla likaJesu. Akusile ibandla labantu abamagwala abathukile abanovalo. Yileli bandla salibona ngelanga lePentecost kusukuma uPetro ethi madoda bazalwane musala ukuxokozela nodwa ecacisa indaba yelanga lePentecost ngoba ibandla kulona labantu abaphile ithunzini ekuqasheni. Ibandla elabantu abaphumelele eshashalazini ngenkolo yabo nangesibindi sento abayikholelwayo. Bengenavalo lokushushiswa nakuhlushwa bengathembela lutho ngaphandle kwaloyo owababizele ebandleni. Ingakho uthe mabehlushwa lithi iBhayibheli kuZenzo chapter 4 base behlangana bekhuleka bathi yizwake insongo zabo uNkulunkulu mesulula isandla sakho wenza imangaliso nezibonakaliso ukuze masifakaza ufakazele ukufakaza kwethu. The church is a power movement. Mawangena ebandleni noma kuthiwa uthi umuntu osaba kodwa ungena entweni yamandla. Ibandla into yamandla into yokunqoba yonke into ekhona. Oh, thank you, Lord. So uJesu njengoba ebuya is coming back for a glorious church. He is coming back for a conquering church. Akabuyeli ibandla eqashile nelesabayo. Ubuyeli ibandla lalabo abantu okwathi ngisho bebaleka behlushwa bafike kwelidolobha bafike bashumayele futhi ade bexoshwa iyona leyo ndaba noma befika phambili bafike bashumayele baze bazingelwe badlulele kwelidolobha ngoba baphethe into engathuliseki baphethe into eqonde ukudla umhlaba wonke. Bathema bebhala ngayo bathi beqashile emzini wenye indoda ethu Jason kuthiwa bathi badonswa yabafihle emzini wayo kodwa nansi into ababeyitshela abantu sefikile lawo madoda who are turning every city upside down. Sebefikile labantu abaphendula amadolobha abheke phansi. Ibandla linjalo ke bazalwane la lifike khona izinto ezibheka phansi izinto ziyashintsha because ibandla is to overcome everything. So before Jesus comes, the church must realize her power. uJesu akakwazi ukubuya ibandla lingakazazi lingoba. uJesu uzobuya kodwa kufanele ibandla lifike la lizazi khona lingoba. Ngoba malingazazi ibandla liyoba siyokwenza inkonzo sigcine sixhashwa ngisho yinhlangano ezimelene nento esishumayelayo. Kodwa sinithatha uxhaso ngoba asikazazi singoba. Uma selizazi lisho njengo-Abrahama etshela amakhosi amathathu athi ake ngithathe lutho kwenu ngifuna nithi nimenze waceba u-Abrahama. Ibandla maselizazi kunezinto elingayithathi ey'ndaweni ey'thile ngoba alifuni nobufakazi balo. Maselizazi ibandla liyanqaba ukuqhubeka ney'thixo zikaLabani. Uma selizazi liyanqaba. iBhayibheli uMoses esekhulile wanqaba ukubizwa ngendodana endodakazi kaFaro. Kufanele ibandla lifike la likhula khona linqaba ukubizwa ngezinqibi, linqaba ukubizwa ngabantu abahluphekayo, linqaba ukubizwa ngabantu abaphansi, linqaba ukubizwa ngabantu abaswelayo, linqaba ukubizwa ngabantu abangelutho, linqaba ukubizwa ngayo yonke into uNkulunkulu angalibizi ngayo. Aqali ngokuba nezinto kuqala ngokunqaba ukubizwa ngento ongasiyona. Uma kuthiwa sicela bonke abantu lawo beze ngapha ungayi ngisho ungenakho unqabiso ukuthi bakubize ngento ongenayo.
ubengafana khiphe engashongo kodwa mayiseze walebelisha ngaphezulu wakwetha leyo nto uhala ungenakho uthi wasesicela bonke abafundisi abangenayo into yokuhamba beze ngapha ungayeli lokho ukuthi angikwazi ukubizwa kanjalo sicela bonke abangadlile bonke abaswelayo nawo ama-food parcel ungayeli khona lokho ukuthi ngiyinhloko kamsiwa umsila ngingaphezulu angikho ngaphansi. I shall not borrow, I shall only lend to others. Somebody shout hallelujah. The church must know its power. Fanele fika ibandla liwazi amandla alo. Kungathi makwakhiwa indlu yesonto kukhishwa ama-forms kuhambe kucelwa ama-donation kulabantu ekusafanele siyobashumayeza ngoNkulunkulu omkhulu kodwa sibabone siphethe i-donation form siza kubona bengakholwa sizocela uNkulunkulu wabo oh my God kodwa bekufanele kube khona abantu abazozazi ukuthi singabobanzi uhlanga olukhethekileyo ubupristi bobukhosi lo Nkulunkulu okhonzwayo uyakwazi ukwenza indlela ehlanga uyamondla umuntu wakhe negwababa amsusa umuntu weqebo lakhe ezweni elikude amlethe la akalekelelwa akasizwa akakhathali akaphela amandla aphela amandla liyakwazi ibandla maselizazi lithenga amabhilidi ngamamiliyoni lingabolekanga ebhenki selifike la lizazi khona maselizazi asikwazi ukuthandaza uNkulunkulu omkhulu kangaka kodwa mase yahluleka ukupha ukuthi indlela apha ngayo upha ngesandla esidelelekile hamba uya Zarephath ngibekile khona umfelokazi kuba kodwa hayi ukuthi akuphakele akona kodwa mayisefika uEliya ushawa amahloni akasacela isondlo secela amanzi into elibambezele bazalwane uvalo lwabafundisi abathunywe ukuzothatha isondlo bacela amanzi ngoba isibusiso samanzi asifani nesesondlo ingakho lo mama mayiseyolanda amanzi uyashintsha uEliya uthi angizela amanzi uthi salusuphatha neqebe lengwane usekhipha isibusiso sengiyashoka ukuthi njengoba uzomnika ukudla amafutha ngeke asaphela nempuphu ngeke isaphela kuthiwa nemphala kwaba njalo badla kwaze kwaphela imihla yesomiso maselizazi ukuthi lingoba ushintsha izinto wafika uElisha watshela umfelokazi wathi hamba uboleka izitsha hayi imali hayi ukudla boleka izitsha engenalutho ngoba lamafutha othi mancane ehlangene nogobo lwasezulwini azoqeda inkinga obhekene nayo awuyamemezela namhlanje ukuphakama kwamandla lizazi noma izitsha zingenalutho kodwa likhona ugobo olwelula amafutha anqumileyo azagcwala izitsha zonke uze kuphela izitsha enganqamukanga so ujuthi into ebambezela amafutha ukungabikho kwezitsha nobuncane benani lezitsha kusho ukusheshsha ukunqamuka kwamafutha ngoba kuthiwa kwathi makuphela izitsha ethi siphe asenqamuka awabone gcwele la ukhongozela khona kodwa lokho ephumile khona kunjani leswa umuntu ophila ngokukholwa akalindi ukubona i-account yakhe i-overflow ngemali kodwa lokho emangazi ukuthi leya balance lokho eyama lapha kodwa singahambi asesweli asihlubule asikhathazekile kwenze njani amafutha wagcwala emphongolweni kodwa agcwalisa izitsha oh my God the power of the church power of the church. Yeah. So the church must conquer the world before Jesus returns. Fanele ibandla luhle umhlaba andukuba uJesu abuye. Akakwazi ukubuyela isigeje. Ufela umhlaba wonke. Mase kufanele ngabe sisebenza overtime ukuba leli bandla azolilanda. Alifike ligcwele lihambe enkazimulweni yalo.
lihambe kupheleleni kwalo. Lithi iBhayibheli kuMatthew 24 verse 14, and this gospel of the kingdom shall be proclaimed throughout the whole world as a testimony to the nations, and then the end will come. Akuzukufika ukuphela uma sisasebenza locally sicabanga ukuthi umhlaba sesiudlile ngoba sidlele engqenyana. Oh my ngame esikolweni. Futhi awukwazi ukudla izizwe ungenayo into yokufinyelela izizweni. So one of the signs ukuthi ibandla libuyele endaweni yakhe ukuthi likwazi ukuya ngento kiyo ngayo. uJesu ufuna ukushumayela kodwa akanaso isikebe, fanele asiboleke konaso. Mayisiboleka akasiboleki mahalo, usiboleka ngemali. Kusho ukuthi unayo into yokwazi ukungena esikebheni. The conquering church ought to be busy. uJesu ibandla azolifuna anoma azolilanda elisemsebenzini. Ayikho into eyabambezela amakholwa njengokuthi kwakuthiwa nango 2000 uyabuya uJesu. Ngiyakhumbula Nkosi yami. Abantu bayeka izikole, bayeka ukusebenza, bayeka yonke into, bathi uJesu uyabuya. Akaze asho ukuthi ukubuya kwakhe kuyondulelwa yithina ngokuyeka ukusebenza. Uthi uyofika omunye esensimini, omunye phezulu. Kusho ukuthi uyofika kusetshenzwa. Asiyeke ukumlinda estobhini. Abantu abaningi baphila impilo engayindawo ngoba balinda uJesu la ngalindwa khona. uJesu uyobuya omunye esendlini, omunye ngaphandle. Ukubuya kaJesu is a powerful thing, but it's not an excuse to be lazy and fruitless. Buya kaJesu akungabi izabo imisazo okungayiqhubezeli phambili empilweni. Yeah, lithi iBhayibheli kuMatthew 25, umbuso kaNkulunkulu ufaniswa nendoda eyayihamba ezweni elikude uyayizuzela umbuso kumesiyabuya. Kodwa mayihamba yashiya abathathi bapha amathalente. Omunye waphiwa 5, omunye waphiwa 2, omunye waphiwa 1. Kuthiwa bonke according to their ability. Umuntu wanikwa ngangokomumo anawo wokwazi ukusebenza ngalo. Wayesethi ke mawufunda uMark 19 uverse number 13 uthi, do business until I come, occupy until I come. Ngesikhathi ebashiyana lento wathi ibani matasa nalento. Akasho ukuthi bukani la engaya khona, akasho ngibukani phezulu. Inkinga ayithi sisabheke phezulu kanti uthe bheka phezulu wathi kodwa hambani nigcwala umhlaba wonke. Inkinga yethu sibuka la yakhona kanti ushiye esithume emhlabeni wonke. Akalindile ukusifika la esambona ekhuphuka khona. Ulinde ukusifika emhlabeni asithume kuwona. So the church must exercise its power, win the world. Umhlaba akawukwazi ukuzuza ungakayiboni into yakho. Uthiwa kwami nendoda eyigila imlingo uthe mayisibona abaphostoli bebeka izandla abantu begcwaliswa ngamandla amangcwele sethi nami ngiyayifuna lento. Lo mhlaba esiphila kuwona ngeke usayilalela izitori zethu. Ngeke usakhohliswa ukuthi ivesi siyalitwist, bafuna ukubona ukuthi lento eniyishoyo isebenza kuba. Bafuna ukubona ukuthi lento eniyishoyo ishintsha yiphi impilo. Bafuna ukubona ukuthi lento enikhuluma ngayo iguqula siphi isimo. Aba entertainwa ukukhuluma ba isikhathi sabantu abafuna ukubona. So then we must get involved in the world. uNkulunkulu ufanele avuse abantu ebandleni who are going to occupy strategic positions. Ukuze ibandla libe nomehluko, asikwazi ukuthi njalo sibe semsileni. Sizwe ngoba indaba isiyaba umthetho washa umthetho waqedwa kuyimasukuma sithi sizokhuleka. Ufana nokuthi kwenzeka ingozi bese kuthiwa kuza abafundisi bezothandaza. Abafundisi bekufanele bathandaze ingakabi bikho ingozi empeleni. Not sekwenzeka ingozi mase beyalapha ya. Uma kudiscuss imali abekho babizwa makune crisis. Nkosi yami. Kuthiwa sibhekene inake izinceku zenkosi. Makudliwa imali ababizwa. Ngoba kwasho bona bathina siyifunela izulu asifuna imali.
kanti iBhayibheli imali impendulo yakho konke. Impendulo yalesi screen, impendulo yale microphone, impendulo yale test, impendulo yale mic, impendulo yale ayikho into lana ekhona engazange ikhokhelwe. So the church must get involved. Ukuze sikwazi uku-influence umhlaba, sikwazi uku-influence singekho involved. We need our young people to rise and occupy spaces that are strategic. Kwabantwana bayokuyofunda into yokuba abaqashwa, bayofunda indaba yokuba ngabaqashi bona. Ngoba ibandla ngokwe-design yalo ukuthi lilawule. Can you imagine? Wena ohlala ulidi prayer njalo kodwa wena uhola kancane nabo bonke abantu emsebenzini. Sekuze kwa into eyaziwa ukuthi lo hola kancane nabo bonke uyena othandaza ukudlula bonke abantu. May God turn things around. Usuka ama-CEO kube yiwona yolidi umthandazo. Somebody say there's a turnaround. There's a turnaround. There's got to be a turnaround. Ngoba emandleni mawukhonza nemeya kunezinto ongayihlalele office imeya ezizwa ushumayela ukuthi sekufanele kwenziwe ukuthi. Imagine if the church will begin to draw the people who are decision makers ukuthi nenqubekela phambili ngashintsha kanjani. Must get involved. God has equipped everyone with the ability to trade. Ikhona into oyinikiwe okufanele uhwebe ngayo. Wonke umuntu la emhlabeni kunento ahweba ngayo. Wonke umuntu emhlabeni kunento ahweba ngayo. Thola into ozohweba ngayo. Thola into ozohweba ngayo. Yebo, hallelujah. Kodwa thola into ozohweba ngayo. Ngoba umhlaba wokuhwebelana lo esiphila kuwona. Ukuthi Jesu uhlakaniphani njengezinyoka nibe mnene njengamajuba. Umhlaba ukuhlakanipha ungena uqhushe njengenyoka ongenamsindo kuzwakala usungaphakathi. Inyoka ine reputation efana yonke indawo. The church must rise to that level. Awona ibandla fanele libe ophunyuka bemphethe. Ngoba umhlaba nje obunenkinga ibandla liphethe isombululo. Wonke umuntu ophatha isombululo uyena ogcine nemali. Ngoba umuntu mawulethe isombululo akanendaba ukuthi kumbizana. Kodwa ibandla nalo lisakwi-queue yabantu abaseyinkinga. So each person has a measure. Wonke umuntu unento ayiphathisiwe ekufanele ebandleni ayithole. Namhlanje silapha usobaba ubaba Madlovu wabamba lento uNkulunkulu amphathisa yona. Waseyibamba wangabe sayibuke yini wabamba inkinga ukuthi usuyibambile into mase uhawukele yomunye udedele yakho ngoba njengoba wanikwe lodwa lo kwakwazi ukuthi uzomanage lona kodwa inhliziyo yamukhohlisa yathi kungcono ulifihle ngoba lingaze lilahle. Amakholo amaningi abhizi agqiba amathalente agqiba izinto abayinikwe uNkulunkulu ngoba benovalo lokwahluleka. Abekho abantu abanefiye wahluleka njengabazalwane. Badlula ngisho umuntu ongakholwa uvana athi sibindi yabulala sibindi yaphilisa. Kodwa umuntu okholwa it's not guesswork ukukholwa. Ukukholwa lithi iBhayibheli lapha amathe enyawo zakhe enyathela khona. Leyo ndawo sewuyidlile asikadeli kushiswe. Asikadeli kushiswe. Kodwa sinovalo ngathi siyaqagela. Sidlula abantu abaqagelayo. Lana sikadeli kuthiphela okuhle nomusa kuyamlandela imihla yonke yokuphila kwakho. Asikadeli igolide nesiliva lisemzini wolungileyo. Asikadeli lithi iBhayibheli bheka olungileyo. Mark the blameless, his end shall be peace. Bheka olungileyo isiphetho sakhe singukuthula. Ukuthula lapho kusho igama elithi shalom, well-being, prosperity. Kusho okholwayo noma engabonakala ezabalaza kodwa isiphetho sakhe. Scripturally it is prosperity and peace. So asikadeli la ingakho sikhuthazela ngoba siyazi ukuthi isiphetho. All right, let me try and draw to a closure. But we need the wisdom of the world.
ebandleni yabona nje bakuthandaza khona abantu abangenayo luxury yokuthandaza njengathi yabo thina sesiguqile sishola kodwa umuntu ocontrol iCamera akakwazi ukuyidedela bese ethi ubanjwe amandla kamoya ngoba ngesamnika umsebenzi next time angithi nalo control isound noma engabuseka kanjani akakwazi ukuvala idedele ayaluze ngoba ngeke asayithole uthithenga next time. At the same time noma ngishumayela manje ngeke ngehlela mase ngithi ngoba ugcobo liphezulu kwami awuthi ngiyo-operate isound kunezinto engasetshenziswa ngoba ugcotshiwe zisetshenziswa ngoba uyazi buza umakhelwane ukuthi wazi ukwenza enye yenkinga esibhekene nazo sithandazela abantu sibabeka izandla abayi phambili inkinga ayikho emthandazweni abakwazi ukwenza lutho manje uNkulunkulu uzovula amafastela ezulu ehlisa imvula kusizakala ohlwanyelile emhlabathini so uma ungakwazi ukuhlwanyela noma imvula ingehla ayikusizi ngalutho ingakho uhamba inkonzo ezipowerful kubuye kufane ngoba awukayitholi into okwazi ukuyenza thana inkosi ngisize ngiyithole ngisize ngiyithole kufanele kufike la uyithola khona into engakabuyi uJesu ukuze uhambe ibanga lakho majority yabantu abaye ukukholwa bakuyekiswa i-disappointment yokuthi uNkulunkulu akabenzelanga lutho. Statistics will prove it. Abantu abaningi abaye ukukholwa uthi ngayizama leyo nto iyahluleka ngoba wafike ekukholweni watshelwa ukuthi ngokuvuma uJesu sekwanele wangabe saqeqeshela ukubhekana nempilo. The wisdom of the world remains integral for a believer to thrive in the world. Ukuze ikholwa lichume liphumelele kubalekile ukuthi kube khona into oyaziyo. iBhayibheli lithi lizila sithumela yana entuthwaneni vilandile ngoba khona izinto ofanele ufunde ukuzazi zenziwa kanjani awuzalwa nazo kodwa uyaziqeqesha kuzo. Lithi iBhayibheli uMoses Acts chapter 7 verse 22 was instructed in all the wisdom and the speech of Egypt. That's why uNkulunkulu wayekwazi ukumthuma ukuthi akabuyela ukhipha abantu bakhe ngoba uqeqesheke ngolwimi lwakho nangenhlakanipho yakho. Asikwazi ukudla umhlaba singakayifundi inhlakanipho yasemhlabeni. Kufanele kube khona abantu abazovuka ebandleni behambe beyomela ibandla ezindaweni ezithile la kungenwa ngokuthandaza la kungenwa khona ngokuthi wazi ini. Ungabizwa kuvulwe ngomthandazo uhambe kodwa mase kuconductwa i-meeting awusekho ngoba i-capacity yakho iqinisa la uvula khona ngomthandazo uvula i-sitting ongekwazi ukungena kuyona. Kufanele mase uhambile wena mfundisi ushiye umfundi wakho owaziyo ukuthi uplantwe umbuso laphaya babona wena uthandaza uhamba kanti kusela amabutho a-occupy ama-corridors of the economy of the political space of every part of the world. Asikwazi ukuthi amabandla egcwele kangaka kodwa makufanele kwenzeka into yebandla kuthatha undendende kusho ukuthi abaqeqeshekile abazalwane bethu ukuthi izinto zombuso ihamba phambili. Therefore study so you can add value in the world. Kufanele uzithuthukise ukuze ukwazi ukube khona ozokunika umhlaba. Ozokunika umhlaba. uBishop SP lo behlezi lapha khona ayijwayele ukisha ningamhlangabezi uNkulunkulu nithi uyanibiza uyanazi la nikhona qhubekani nifunde qhubekani nisebenze uzonifika lapho uNkulunkulu. I-challenge enkulu we undermine the importance of studying. Noma ungagcotshwa kanjani uma ungakwazi ukushayela ngeke ungene emotweni ukhulume ngelimi ihambe emoto. Kunabazalwane la ukuthi makuthiwa
okay khona isikhathi la inkonzweni ukubona kuthiwa amukela izinto ubona umuntu naye emukela imoto but engenayo driver's license ngiyibuza ukuthi isibindi usithatha isibindi sokunqaka imoto unganayo driver's license ngoba before wamukela imoto uqala ngokuthola i-driver's license uyifunde wazi ukuthi ishayelwa kanjani ukuze mhla ifika ibe isibusiso kuwena ngoba uma ungena emotweni ungakwazi ukushayela uzozibulala egameni lesibusiso. Sesiyathandaza nkosami lesi sigaba. The church is to model the effectiveness of the kingdom of God. Niyazi bazalwane, angazi sayilahla kanjani. Ngoba ayisesebenzela ama missionary. Afika nezikole, afika nama clinic, afika nesonto. Kufanele kuhambe kuyikhombo. Sayilahla. Sathatha ukusonta kuphela. Saye kufunda. Saye kezempilo. Kanti kunendlela yokushumayela ngodokotela abasebandleni. Uphunywe kuye emphakathini kuthiwa bonke abadinga ukwenza ama check up. Kune outreach nje yezempilo. Sizothandaza ekugcineni kodwa bonke abahlushwa ukuthi kunabantu abazobaluleka khona sister, khona nurse la siyanilekelela. Usebenza abantu neskill. Nongalifuna ivangeli kodwa uyafuna ukudress isilonda sakhe. Kodwa ekugcineni bese kuba khona oyedwa ophakamayo. Athi phakama Nkosi Yesu wengamela umhlaba wonke athi ngiyathandaza kube khona la bakhona nabantu namhlanje ibandla ukuze lidle umhlaba lidinga ama strategies lapho kuzohlangana kuthiwa kune business forum hayi abantu abasafuna ukuba sebusiness yosoma business abakholwayo abaqeqeshekile bafika abantu bethu bazweke ebusinessini bafike bathola ukuphila ukuphakama. Yabona uma ufunda iBhayibheli incwadi yezenzo ithi lapha leli bandla okokuqala nje ngoba sengiyafuna ukuqeda they were extravagant givers. Uthi into yokuqala ngaleli bandla one babegcwele amandla amancane bethandaza begila imali kodwa khona into ababengayishiya ukuthi ababenikela ngokwedlulele abantu uBishop esikhulume ngalonto earlier ukuthi abantu babedayisa imihlaba yabo. Ngifuna nikaphela ukuthi uAnaniya noSafira ningacabangi njengoba bedayisa imihlaba kwaku last one babecaphula emhlabeni eveli khona athi ake ngicinga ukuthi imuphi enginganikela ngakho mase uletha. That church was so blessed with people ababekwazi ukunikela ngento eshape. Uyabona ke makukhona umuntu onikela ngomhlaba mhlawumbe lo mhlaba nje iplaza lama orange kusho ukuthi obenikela ngalo sekuyiplaza lama orange lombuso bonke abaphendukile abangasebenza la baqala labantu ba-create i-economic system yabo yangaphakathi ngoba la ngaphakathi kunabantu abangabaqashi babantu. Ilizwi iBhayibheli lingayeke ukwenza okuhle kakhulukazi babendlu yokukholwa so baqala abangabaphakathi kusho ukuthi i-poverty alleviation iyazenzakalela kuyathandazwa nje kuyakhonzwa kodwa kunama-projects akhona ebandla okuqeda ubupha. Leli bandla lithandaza ubusuku nemini ngobani ngoba i-majority ayiqashiwe they are owners of lands. One of the things ufanele ukulwele ukuthi isikhathi sakho uzufe sithenge umuntu othile. Kufanele ukucela Nkosi kufanele Nkosi ungikhulule isikhathi sami sibuyele ngakumina. Angithi mawusebenza isikhathi sakho sithenga umqashi wakho uyena osho ukuthi itiye uzoliphuza nina angithi akakubuzwe ukuthi uthanda ukulithatha nini itiye ufika utshela uyena ukuthi itiye liphuzwa ngo-10 ilunch ngo-1 ukuthi wena kusuke sexhuma ikelemu ngo-12 uyayibamba ngoba umqashi uthe uzodla ngo-1 ngo-4 uyaphuma ngo-5 la so isikhathi sakho sithengiwe kodwa leli bandla lalihlukile ngoba laligcwele abantu who are established abakwazi ukuyimela and it's not impossible bathandekayo namanje bengavuka abantu abanjalo abathi we are going to rise above the norms and the standards of this world for our God is able to make anybody great. Unikelwa kwazi wafika chapter 6 la kubangwa khona ukudla kuyaqala kuyabanga kuthiwa abafelokazi bama-Greek namaHebheru bayabanga kuthiwa laba ngoba ihlobo zabo ezikhipha amazambane bathola ijumbane ezinkulu thina siyasilela emuva kwase kuyolandwa abanye kwathiwa kuqanda amadoda awu7 ahlakaniphile agcwele umoya kaNkulunkulu agcwele amandla kaNkulunkulu kube yiwona azohlala kule nkonzo nayo ebalulekile mase bethi bona sizwahlukanisela
izwi nomthandazo. Namhlanje abafundisi abaningi abanayo luxury yokuhlala ezwini nasemthandazweni ngoba kufanele babambe inkonzo yezinkwa kodwa bebabambela. Kodwa ibandla malibuyele emandleni nalo kuzoba khona uhlobo labantu olungaphikisani ngezambulo kodwa olugada inkonzo yeyimfuno nezidingo zabantu ukuthi abantu bekhonza kodwa izinto ezihlelekile ngoba ayikho into enzima nje ngizama ukukhonzisa umuntu ongasuthe eswini ngoba uthi ushumayela ebezamula ebethi ngabe ngiyophuma ngidleni la ekhaya kodwa mayazi ukuthi kule nkonzo akekho swelayo akekho ongagqoka akekho ongadli ngoba kunohlelo oludesignwe la umhlaba njengoba usuhamba no social welfare ukuthi angithi wafunda kuleli bandla lezenzo ukuthi kuyenzeka ukuthi kukhonzwa kodwa nezidingo zihlangabezwe. Yenze manje niyabona ukuthi leli bandla yenza ukuthi kuze kubhalwe ngalo lali vuthe emoyeni kodwa linemali. Yonke into eshodi ngemali ayazeki. Kunabantu nje abashumayela kabi kodwa abaziwa ngoba abakazi nokuthenga idatha yokuvela kuFacebook. Niyazi ukuthi kunabashumayela esaze sababona ku TV sayisacabanga ukuthi ibo bodwa ngoba ibona bodwa bebe afford ukukhokhela kuba ku TV. Noma ningangangithandi kodwa ibandla elingenayo imali alikwazi ukusukuma. Njengoba ngikhuluma kunamabandla amadala adayisa izindlu zamasonto ngoba ayisekho imali yokwasustain. Imali mayinciphe ebandleni umgqiqo webandla uyanqamuka. Ungamuka ninenhliziyo ezimsulwa ningcwele emsindisiwe ningazidli izono manihamba ukuthi insika ukuthi into kodwa uma imali ingekho umgqiqo webandla uyanqamuka. Yes. So as the church, thank you Lord, we must never stop pursuing greater glory. Yeah, greater glory. Greater glory. Greater glory. Uyabona ebandleni uma kuthiwa kunenkonzo bese kuthiwa wonke umuntu ungena ngo200 rand. Kuhle lokho. Kodwa mase kuvuka abantu abazi ukuthi kwenziwani. Kuthi sebeqoqo 200 mase besondela. Bethi kungenziwani. Ngoba abekhe ezingeni la lo 200. Lo 200 ubuwenza wonke umuntu abe included enhlanganyelweni yabangcwele. Kodwa kufuneka oJoseph base-Arimathea ukuthi mase kudilwa nodaba olubucayi akahambi nabaningi uhamba yedwa. Mase yokhuluma noPilato akahambi nenqwaba akahambi noPetro akahambi uhamba yedwa athi Pilato ngiyawufuna umzimba wale yandoda. Athi uPilato lo umsindo lesasidumbu sinomsindo onzima kabi. Uzowenzani? Athi hayi ngifuna nje ukugcina ukuze nibe nehistory nje ukuthi indoda eyayimpikampikane nempika abadala yaphelele ethuneni lami. Uzoyibeka phi? Nginethule engilakhile ebengithe lami kodwa ngizobeka yona kulona. Wathi uPilato ake mawusho njalo ungayithatha ngoba abantu abane financial muscle but discuss izinto isheshe ziqedwe ingekho idelay nokushola nale. Oh God Almighty, I pray that the church may come to that place. Ngoba uJesu njengoba elenge siphambanweni umzimba wakhe usho njalo babusokela wawunganabelisi wawuhlezi uze uyisono udabukisa kodwa akekho engalamulela ngaphandle komuntu okwazi ukukhuluma the money language. Ibandla liyohlala lisehlazweni lidelelwa libukela phansi until kuvuka uJoseph of Arimathea abahamba ngemuva bema secret disciples but we want to take away that body. Ngesikhathi bewususa umzimba lasuka ihlazo lewundlu. Yenzeka la uthi uyashumela ugcina ushokha izintambo zama microphone. Mama angazi ke mawusumdala kuyoqhamuka ne stroke but yini edala lokho ukuthi ayikho yona indlela. Kodwa uJesu jobe ehamba la kuleli bandla lakhe unabantu abalinda ama opportunity ukuthi when it's time for the church to be
covered. I will rise to the occasion. I will rise to the occasion. Wabuyisa isidima eyama sebandla. Wafihla umzimba ethuneni lakhe. Engazi ukuthi lo mzimba ngeke uhlale nesikhathi eside. Ngoba la embusweni kaNkulunkulu ukufihle umzimba kanti ufihle ikusasa lakho. Wenza into uthi wenzela ukufihla umzimba kanti ufihle ikusasa lakho. Kuze kube namhlanje wonke umuntu ufuna ukuyobona ithuna empty kwaIsrael. But itayitela lihlezi kuJoseph of Arimathea nezizukulwane zakhe. Kusho ukuthi yonke ingeniso engena lapha ama-tourist eyobuka lapha yana. Umndeni wakhe udlifa elingenanqamuko uyozabuka uJesu. Wenza into eyodwa kodwa yamlekelela izizukulwane zonke. Sometimes when you support the work of the ministry, bayahleka abantu bathi uzenza ngcono kanti abazi ukuthi uthengele izizukulwane isibusiso singanqamukile. Sesiyathandaza. uNkulunkulu akavusa uJosepha abathi makusakhona thina umzimba kaJesu uphephile. Ngiyafisa ngesibindi esikhulu sithatha umnikelo nje sizowuletha kulombono sithi alingenzeki iphutha kuthiwa ngelilanga khona inkonzo engakwazi ukwenzeka. uNkulunkulu esekhulumile ngoba labazalwane bahola umoya. Akufanele uNkulunkulu mayikhuluma kuvimba ama resources. uNkulunkulu mayikhuluma ngeMoses Mabhida akufanele kuthiwa siyobe sifikele ubani. Kufanele kuthiwa siyanini khona. Because we are well able. We are well able. Sinamandla okwenza. Kufanele makuthiwa nalizwe asilihle. Engabe bikho umuntu osabayo kodwa sonke sithi we are well able. Ngicela benze njalo laba abantu abathi kunjalo. Sithi kusukela manje ibandla aliyophinde libhekwe ngenye indlela ngaphandle kwendlela yenhlonipho epheleleyo. Ngaphandle kwendlela yenza ukuthi naba ngakholwa bathi kanti ubani lo uNkulunkulu okhonzwayo. Yes. Yeshamahando robosieta. Sifake ama banking details la ku screen ukuze laba abangawuphethe ucash bakwazi ukusizakala please. Mayikhona ama speed point angazi nenza njani. Abe sobala ukuze kube khona wonke umuntu akwazi ukusizakala. Thank you Lord. Kune imali engaphathwa ngesandla kodwa singena kalula kwi bank account. Ngiyacela sizame kwi projector nje la ngaphambili ukuze abangcwele bakwazi ukusizakala. It's time for the church to rise to another level. It's time for the church to rise to another level. Yes. Yes. It's time for the church to stretch forward. Never become complacent. Singaneliswa izinto ezincane maseshiya kanjalo. Libe lisaningi izwe lidinga ukudliwa. It's time for the church to say, we shall go on and do great exploits. It's time for the church to prevail. Yes. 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 Hey, Shatorobosia. Thank you, Lord, that your church is rising. Your church is rising. Your church is rising. Your church is rising. You are coming back for the glorious church. You are coming back for the glorious church. A victorious church. A strong church. Faithful church. From glory to glory. From power to power. Oh, ngabavela phambi kwenkosi esiyoni basuka emandleni baye emandleni. We can use this account number.
FNB bathandeka abanye abaphethe imali esemakhadini nakuma account, please use that account in the name of Jesus. God bless you. Thank you, Lord. Wonke umuntu unesilinganiso sakhe. Ngokwesilinganiso sakho, ngokwesilinganiso sakho. Ngokwesilinganiso sakho. Ilona lo akanikele njengalokho uNkulunkulu embusisile. Yes. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, yes. All glory and power is yours. Indaba yonke ngeyakho nomkhosi. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you for raising your church, even for the end time revival. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.